Haleluya. Copy paste oil. Haleluya. Ngimi kule ndawo namhlanje, ngimi ngoJesu. Ukuba uJesu akafika ngempilweni yami, ngaba ngimile kule ndawo, kodwa kungamandla asegameni likaJesu okwenza ngime kule ndawo. Baba, ukuthi umvumo uthi inkosi, inyama yakho sihlukene nomphefumulo. Kuyoba buhlungu, mntakababa, ukuvuma ukuthi inkosi usungale kwethuna ekubeni uhlulekile emhlabeni ukumvuma ukuthi inkosi. Mina kuwena, mntakababa, namhlanje ngizalizwa izwi kaNkulunkulu. Bengeke ngiqinise inhliziyo yami, kodwa bengizothatha isinqumo, ngoba umuntu uyithathela yena isinqumo ngempilo yakhe esaphila emhlabeni. Haleluya! Uthatha impilo yakho uyinikele kuJesu usaphila emhlabeni, lungakafika usuku olubi. Athi umshumayeli, khumbula umdali wakho emihleni yobusha bakho, khumbula umenzi wakho usaphila emhlabeni, khumbula umenzi wakho ungakalala emashidini amhlophe, khumbula umenzi wakho ungakalala emoshwali, usuqile njengonamthuthi ufakwe i-deep freezer. Lalela, mntakababa, noma muhle kanjani, wonke umuntu uyolala aqine njengonamthuthu, afreeze egameni likaJesu. Lapho ubuhle bakho buyolingasekho. Lalela, mntakababa, thatha isinqumo usaphila emhlabeni, impilo yakho uyinikele kuJesu, ngoba uJesu Kristu uyena yedwa isango, uyena yedwa indlela. Uthi akekho ongeza kubaba ngaphandle kwami, akekho ongeza kubaba uNkulunkulu ngaphandle kaJesu Kristu. Amen. Wena yedwa isango, wena yedwa isango elisekuphileni. Jesus. Kuyakusiza ngani uzuza izwe lonke, ulahlekele ukuphila kwakho phakade na? Hey, Nkosi. Kuyokusiza ngani ukuzuza amagama amahle, amagama odumo, ukuthi uyisoka lamanyala, Hallelujah. gama ukuthi ubani ubani? Kuyokusiza ngani lokho wena ubhubhu ulahlele ukuphila kwakho, uyobhala esihogweni lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo? Amen. Isihogo, mntakababa, siyasazi. Inkosi yasibonisa ukuthi indawo yosizo lunjani, indawo enamadimoni anjani, leyandawo isigore esinjani, ujime kanjani masufike kuyona. Idimoni kwesabayo Amen. kubamba njengempukane, likuphonse emlilweni, likuhlabe ngembazo, lihlabe ngento ecijile, udliwe ziphethu, udliwe zinyoka. Hallelujah. Sengathi ungabalekela kuJesu. Amen. Sengathi ungabalekela kuJesu. Munye umlamuleli phakathi kaNkulunkulu nabantu, munye, mntaka baba. Amen. Akusilona isonto lakho, akusilona isonto lakho elingumlamuleli, Amen. kodwa uJesu Kristu okwazi ukulamulela abantu phakathi kolaka likaNkulunkulu. Kunolaka olukhulu oluzayo emhlabeni, kunolaka olukhulu oluzothula emhlabeni. Kodwa lalela, mntaka baba, sengathi wena namhlanje ungathatha impilo yakho uyinikele kuJesu. Hallelujah. Amen. UNkulunkulu luthule emhlabeni, lufice wena wakhe edwaleni, idwala ubani? UJesu Kristu. Hallelujah. Okay, belingabalekela edwaleni elinguJesu Kristu. Hallelujah. Lamadwala alikho elinye idwala Amen. ngaphandle kaJesu ongabalekela kulo. Bonke abantu Hallelujah. Hallelujah. ukuthi babalekele edwaleni. Jesus. Balekele edwaleni, balekele edwaleni, balekele edwaleni, mntakababa. Jesus. Amen. Balekela edwaleni elinguJesu Kristu, balekela kuye. Wena yedwa osindisayo, wena yedwa ophilisayo. Amen. Oh Jesus Christ, ngangiyisidakwa, ngangiphuza isitawoti, ngishaye isiteshi, isiteshi, ngiphuza isiminofu, isiteshi esitawoti, ngiyoba kasayizi ubheshenye. Hey, ngisidakwa, mntaka baba, ngibhema engathi ngiphambene. Kanti namajida, kodwa uJesu Kristu, kodwa uJesu Kristu onamandla phezu kwamandla wayisiza impilo yami. Neyakhe ngayisiza. Amen. Wayisiza impilo yami. Ngifike izinkanelo ekhuluma ngadadewethu. Ngaze yagijima la enyangeni. Ngayofaka inhlanga emzimbeni. Njengokuthi mangibhekana nentombazane sivele sikhonethane. Ngabe ngisashela kakhulu. Sifike silale. Kodwa uJesu loyo owafika empilweni yami wayibamba impilo yami wangihlukanisa namanyala nokungcola. Hallelujah. Zonke izinto engcolileyo. Hallelujah. Amantombazane washadile nawo. Jesus. Ngoba isono. Hallelujah. uNkulunkulu isono. Amen. Sibonga uNkulunkulu isono. uNkulunkulu uyasenyanya. Yinhle lokusinda namhlanje. Yinhle lokusinda mntakababa. Amen. InguJesu kuphela. Yinhle lokwasinda ngayo esonweni. Ukuthi ubalekele kuJesu. Hallelujah. Yinhle lokwasinda ngayo namhlanje. Ungakwazi ubalekele ulaka. Amen. Lwasesihogweni. Ukuthi uthathe uJesu. Hey, Sami. Lisho izulu mntakababa. Hey Nkosi, hey. Izulu ikhala abangcwele. Hey Nkosi, Jesu. Bonke abafuna ukuya ezulwini. Bayabethela inyama yabo esiphambanweni. Hey Nkosi yami. Bese bemlandela uJesu usuku nosuku. Hey. Nawe namhlanje uyamenywa ukuba unikele impilo yakho kuJesu. Thabatha isiphambano sakho umlandele. Hallelujah. Ngoba yena uyindlela neqiniso. Amen. Ngeke ngesange linguJesu. Ziningi izindlela emhlabeni kodwa zingamanga. Yinye indlela yokusinda nguJesu Kristu. Okuyena yedwa obuyisela ubusha bomuntu njengokhozi. Hallelujah. Sekudliwa isikonyana uJesu akubuyisela. Ah, phela baba yamele namhlanje. Ngihlahla engaka ukumenywa. Ngihlahla engaka ukuthandwa ezulwini. Ngihlahla engaka yokuzomelelwa abantu engasephambene engqondweni. Amen. Lempela baba ingoba izulu lineplan ngempilo yakho. Kungenzeka kule ndawo uNkulunkulu akuzalelanga. Jesus. Ephila namhlanje. Hallelujah. Emhlabeni ukuthi uzoshumayela ivangeli. Jesus. Emhlabeni ukuthi uzohlabelela. Walethele emhlabeni ukuthi uzokwenza izinto ezinhle. Hallelujah. Ngenxa yabangani bakho wakhetha impilo embi, wakhetha impilo esilengiso phambi kaNkulunkulu. Baba, uyozimela wedwa phambi kaNkulunkulu. Uyolanda ngalo mzimba odlale ngawo emhlabeni. Umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. Hallelujah. Ukulo mzimba oxhaphaza kangaka uyithempeli likaNkulunkulu. Amen. Uzoba wedwa phambi kwehlazo obukhosi ngoba ngasekho abangani bakho nabengiphuza nabo. Amen. Ngasekho abangani bakho nabengibhema nabo. Ngoba ngasekho abangani bakho Amen. phakatha nabo. Ayi, kunjalo. Ngoba ngasekho abangani bakho nabengibamba nabo inkosi. Amen. Ngasekho abangani bakho nabengicaba nabamanga. Hallelujah. Ngasekho ingane zakho. Hey Nkosi Jesu. Hey. Wakho akasekho noyedwa umhlobo wakho. Hey Nkosi yami. Phambi kwesihlalo Hey. wahlulela usiyolanda. Hey Nkosi Jesu. Hey Nkosi yami. Wathe kanjani? Hey Nkosi. Uyithempeli likaNkulunkulu na. Jesus. Jesus. Ngathi ngiyabona bekhala ababhozi lapha abakhipha emzimbeni ethempeli likaNkulunkulu. Ngathi ngiyabona abantu abayihlebisa ngamaruji ithempeli likaNkulunkulu. Ngathi ngiyabona abantu abaguqula iy'nwele zemvelo bafake iy'nwele zamachina zamandiya. Hey Nkosi Ngathi yami. ngiyabona sebemile phambi kwehlase obukhosi sebeyilanda phambi kaNkulunkulu. Hey Nkosi. Bakwenzelani ukungcola emhlabeni bayiguqula ngoba lithi izwi lenkosi uNkulunkulu esembhalile umuntu ngomfanekiso wakhe. Amen. Kuhle. Hallelujah. Wathi kuhle, wathi kuhle. Jesus. Uthi umuhle. Amen. Bani? Uyile nto odala uyiyo, uthi umuhle. Amen. Wakhe. Kodwa masiyeda ngezinto zokufakelwa. Jesus. Usiyalona ithempeli. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu ochitha ithempeli lakhe akayikumyeka. Amen. Umchitha. Jesus. Balekela kuJesu. Hallelujah. Balekela kuJesu. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesus. Jesu Kristu nabonke abantu kwabasinde nezinto zokugcina abantu imizimba ethempeli kaNkulunkulu bayenza amabhuku ama-exercise book okudrawa ama-tattoos Asakwenza konke lokho. Kodwa masiza kuJesu. UJesu Kristu uyayisiza impilo yakhe injalo. Kodwa uma udlula emhlabeni ungayinikela ngempela kuJesu uyolanda. Amen. Ithempeli kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi ubhalelani. Amen. Ithempeli kaNkulunkulu. Mangabe uyiguqula isikhumba sakho usenza mhlophe umnyama usazolanda. Hey Jesu. Ubhalelani. Isikhumba sakho sendalo kaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Balekela kuJesu mntaka baba. Amen. Balekela edoleni. Lawo musa usafunyanwa. Noma kuthiwa ukwenzile okubi kodwa nangu uJesu okwazi ukuxolela. Amen. Zonke izono ezenzile emhlabeni. Amen. Ngathi ngiyabona. Hey Nkosi. Odade bethu. Hey Nkosi yami. Bagijima kodokotela baye enyangeni. Hey Nkosi. Bayofuna imithi okhipha izisu. Hey Jesu. Lalela dadewethu. Lo mntwana wamhushulayo noma labantwana abakhiphayo. Amen. Abantwana bakulindile ngale kwethu. Hallelujah. Bazoba umthwalo phezu kwempilo yakho. Amen. Babathela bekulindile bawathela impilo yakho inele kuJesu. Amen. Abantwana abakhiphayo bayakhala. Jesus. Bayakhala ngenxa yobuhlungu abenza phezu kwempilo zabo. Abanye babo kwake abaprofethi bakaNkulunkulu. Hey Nkosi. Baba ngoprincipal. Hey Nkosi yami. Baba ngomengameli. Kunjalo Nkosi yami. Usazolanda ngempilo yakho. Uma ungafuni ukuthatha isinqumo ngempilo yakho namhlanje. Izandla zakho zigcwele igazi. Izandla zakho uma uziphakamisa kuvela igazi labantwana abakhipha lalela bhuti wami awukho msulwa uma ngabe wenza masturbation Amen. labantwana bakaNkulunkulu abengekhaleni lakho Hallelujah. Ngumbulali. Amen. Yolanda. Jesus. Masturbation egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Uzolanda. Hallelujah. Bekulindile bathi wena wasibulala emhlabeni wasibulalelani? Jesus. Usazolanda. Hallelujah. Usazolanda ukuthi wawubulalelani ingane kaNkulunkulu phakathi kwakho usazolanda. Abantu basazolanda. Hallelujah. Komsulwa ngoba wenza nje lento enyenzathi masubheshini niyothenga lento ayithenga amathoyisi amathoyisi sono isijeziso mhla ufika esihogweni amadimoni akuhlaba ngey'nsimbi. Amen. Amen. Sise lonke buyenza emhlabeni angithole budlala. Jesus. uNkulunkulu uthi uyasijabulisa. Lalela. Amen. Jesus. Thatha uJesu saphila emhlabeni. Amen. Thatha uJesu saphila emhlabeni. Amen. Awumpela baba ngiyakuncenga. Ngikuncenga kuJesu. Ngikuncenga kuJesu ophilisayo. Jesus. Lalela bhuti wami. Uyakhohlisa iy'ngane zabantu. Uyithe uyayithanda. Uma ngabe simithi uyibalekela isise nomntwana. Hey Nkosi yami. Umondla. Hey Nkosi. Phambili. Hey Jesu. Uyomithisa. Uqhube phambili. Uyomithisa. Lalela. Hey Nkosi yami. Mhlaba uphela. UYesu mhlaba uphela. Njalo Nkosi. Usazolanda phambi kaNkulunkulu ukuthi wodlalelani ngey'ngane zabantu. Hey Nkosi. Vagina. Uyiqede ubutshitshi. Uthi uyayigcwalisela. Uthi ugqekeza abantu abavagina. Jesus. Amen. Wagqekezwa waravaza. UYesu mhlaba uphela. Amen. Kula madimoni. Hallelujah. Hallelujah. Useze emhlabeni. Nkosi yami. Owesifazane eSamaria uhlala nenkosi uJesu eyokha amanzi emthonjeni. Ubona indoda enhle enguJesu. UJesu uyakhuluma naye, akhuluma naye. Usethi uJesu hambulani indoda yakho. Uthi angazi ibe nandoda. Uthi uqinisile. Ngoba usuke namadoda ayisihlanu. Naleyo nayo akusiyo yakho. Hey Jesu. Lalela mntaka baba. Uma nje ulala naye ungashadile naye akuyena wakho uzokushiya. Hallelujah. Amen. Abanye phambili. Amen. Kodwa wena uzolanda phambi kaNkulunkulu ukuthi wawuvulelana amathanga akho. Amen. Vula abafana bangene kuwena. Amen. Bhuti wami usazolanda ukuthi ugibelelani phambi kwey'ngane zababo ezey'ngane zabantu. Amen. Ugibele nazo. Jesus. Soka labanyana. Jesus. Uma ufuna ukuba nonkosikazi uyahamba uyocela isihlobo esihle kube wantombazane oyithandayo. Amen. Awugibeli kwenye ashadile nawo ngoba yozala ingane bese uyayiphika. Amen. Yakho leyo ngane. Amen. Anda nangaleso sono. Uyosinto esikulindile. Jesus. Lezingane ziyakhala. Ngikhuluma nje kule ndawo. Kukhona obaba abashiya imizi yabo. Hallelujah. Ethekwini. Hallelujah. Bafice iy'ntombi zaseThekwini bezehamba iveza amathanga. Hey, Nkosi yami. Abakili zethu okuthiwa amayengandoda ngolimi lwangakithi. Amen. Njalo bafika intombazane enjalo kuthiwa iyengandoda. Intombazane ezeze ingqingqi ngaphandle iveze amathanga ngaphandle kwathiwa mayengandoda. Kunamadoda asuke emakhaya afike eThekwini afice amantombazane anjalo. Hey Nkosi. Akhohlwa izingane emakhaya uziyakhala. Hey Nkosi yami. Anaka lamantombazane eThekwini. Hey. Anaka impilo yaseThekwini. Wendoda buyela ekhaya, ziyakhala ingane zikulindile. Inyanga nje iyaphela, ingane ziyazi imali yakho, akufaki imali. Hey Nkosi Ingane Jesu. ekhaya. Hey Nkosi Jesu. Faka imali sidle ingane ekhaya. Udla imali entombi esithekwini ney'ngane ekhaya ilambile iy'ngane ayinanto into yokugqoka ukukhishwa ebusika kanjena kumakhaza kanjena azazi okwenze njani ingane uma wazo akazi othatha nayekeni. Hey Nkosi. Hey. Sesibonga nayo imali yeqolo Nkosi yami wona iyasiza. Kodwa abanye odade bethu abayisebenzisa ingqondo leyo mali yeqolo nje bazoyidla kule ndawo la eGugu Dlamini bazoyidla ngamawayini. Hey Nkosi yami. Bayidle kuyihlobisa bakhohle ingane elambile ekhaya. Hey Jesu. Hey. uJesu Kristu uyakubiza namhlanje sabela. Sabela. Yosiza kani ukuthi ekutshela ukuthi uyakuthanda ekukhohlisa. Hey Nkosi. Umtshela ukuthi uyamthanda nawe. Yokusiza kani dadewethu ukuthandana nomuntu wesifazane ofana nawe. Egameni lesitayela. Yokusiza kani bhuti wami ukuthandana nomunye ubhuti ofana nawe. Egameni lesitayela. Amen. Sinengiso phambi kaNkulunkulu leso. Uma ukhona kule ndawo yakwenza lokho, baleka mntaka baba. Balekela ulaka likaNkulunkulu. Balekela ulaka likaNkulunkulu. Amen. Thatha impilo yakho uyinikele kuJesu Kristu, inkosi yamakhosi. uJesu Kristu uthanda bonke abantu. Ngisho odadewethu abalapha eButterworth. La kuphela khona amadoda abantu. Hey Nkosi yami. Uyamema uJesu. Uma bemele ekuphileni. Ngisho odadewethu abahlala ephoyinti abaqoza ngemizimba yabo. uJesu Kristu uyabamema. Miningi imikhuba engiyibone lapho ephoyinti ngihlala khona kuqala. Ngisesebenza khona miningi imikhuba engiyibona khona ebusuku ukuncola okugcwele lapha ephoyinti. Hey. Uma ukhona kule ndawo ingxenye yabo. Amen. Abenze lokho kuncola. Sengathi mntaka baba bukayilungisa impilo yakho namhlanje. Amen. Uyinikele kuJesu Kristu ophilisayo. Sengathi namhlanje ubungabalekela kuJesu ushiye konke ukungcola kwalelizwe. Hallelujah. Amanyala. Amen. Njengobhuti wami okhona le ndawo bekade ayithokozisa ephatha wethu ayodla imali yakhe ayisebenzele kodwa lela bhuti wami indlela yakho yesihogweni ebheke khona phenduka namhlanje uthathe impilo yakho uyinikele kuJesu uJesu Kristu osindisayo uJesu Kristu onamandla Hallelujah. Konke. Amen. Idwala namadwala Amen. elimiyo Jesus.